Thokozani bogogo nabomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlabe umabunda omuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcala igojana lamanzi uVusimuzi kangoma yeza uVusimuzi ovusa emizi yamadoda. Namhlanje uzovusa wakho umuzi. Bogogo nabomkhulu ngibonga kakhulu to everyone who have subscribed to my channel ingoma yeza TV. Ngiyabonga kakhulu kilaba abalikeayo abacommentayo. Ngiyabonga kakhulu kilaba abafonayo abezayo for ama consultation nabezayo for insebenzo. Abaningi kakhulu abantu abasizekile bogogo nomkhulu. Ngiyazi ukuthi ngeke ngibasize bonke abantu kodwa laba engikwazi nami ukuthi ngibasize uma badinga usizo nokuthi basizakale. Ngiyabonga kakhulu kilaba abasafisa ukufika kule ndawo, abasafisa ukukhuluma nami baxoxe nami, nabo ngiyabafisela okuhle ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu ngathi angabahambela ngaphambili bakwazi ukuthi nabo bafike kule ndawo noma bakhulume nami baxoxisane nami. Siyahlola efonini, sihlola ngo200 uma ufika kimi esigodlweni nakhona siyahlola sesewuye lo 200 akujiki akushintshi. Igama lami nguVusi, tholakala ku 0849729634 ngiphinde ngitholakale ku 0715631672 ngitholakala eJimeston eGoli. Bogogo nabomkhulu kahle la ngiphethe indaba yomkhuleko. Indaba yokukhuleka kusho ukuthi ngingathi uma ngihleli nami ngase ngiyabona noma ngizwa ukuthi nokomela ukuthi ngelinye lamalanga nami ke ngibambe umkhuleko ohlukile, umkhuleko kusho ukuthi ngeke ngakhulekile yonke into at the same time. Kukhona abantu abazosizakala, kukhona abantu abangeke basizakale. Ningizwe kahle, angeke ngisize wonke umuntu ngoba akusimngedwa umprofiti, akusimngedwa inyanga. So ngiyacela ke ukuthi ke wena ozokwazi ukuthi usizakale ngale mikhuleko engizoyenza, ngicela ukuthi ukhuleke kanye nami. Kuzofika la isikhathi sikhulekela khona ukugula. Ngizobe ngila ngikhona ula ukhona. Whenever ubheka le video ukwazi ukuthi nawe ukhuleke kanye nami. Makube lo mkhuleko oyakuthinta mawuthinteke, makube lo mkhuleko lona awukuthinti manje ngaleso sikhathi ukhona umunye ozokuthinta. So ingakho ngithi namanje ngiyacela ukuthi usubscribe if usengaka subscribeanga, and then makabe uyazi ukuthi usubscribeile bese uyalike nje, ungakabukeli nje uvela ulike nje ngamabomu, wenze nje ngamabomu. uNkulunkulu nawe uzokusiza njoba azosiza mina ngokulike kwakho. So namhlanje ngifuna ukuthi sikhulekise indaba impilo nje in general. Kukhona abantu abafisayo ukuthi ngathi bangaguqa ngedolo. Kukhona abantu abathi mabaguqa ngedolo umkhuleko ungafiki la mele ufike khona. Kukhona abanye abantu bathi mabakhuleka umkhuleko uvela unqamuke. Abanye bathi bayakhuleka bese ke bafikela usizi bese bayakhala bese umkhuleko uyanqamuka. Abanye bathi mabakhuleka kube khona izinto noma izimo ezihamba zifika phakathi kwabo noma kuleyo environment abasuke bakuyo bese bajike umkhuleko ungasafiki la mele ufike khona. Umkhuleko nje uvela uphelele emkhathini. Ngizosiza labo bantu labo abadinga usizo lomkhuleko ukuthi inkosi uNkulunkulu awumvele nqange anilekelele anisize kulosizi enibhekene nalo. Uma ngabe ukhulekela umshado wakho, uma ngabe ukhulekela umsebenzi, uma ngabe ukhulekela umshado womntwana wakho, uma ngabe ukhulekela impilo engqono kuphume ukugula okukhona kuwe, uma ngabe ukhulekela ukuthi ufuna umsebenzi, uma ngabe ukhulekela ukuthi uhlale kulowo msebenzi okuwo, uma ngabe ukhulekela ukuthi liqala obhekene nalo bese liyaphela, uma ungabe ukhulekela ukuthi umbone umntana wakho uphinde umbone umntana wakho aphila emhlabeni, uma ngabe ukhulekela icustody yomntwana, asigqeki asikhombi umuntu, sikhulekisa thina abantu abadinga impilo. Uma ngabe ukhulekela nje ukuthi into zakho masihlale zingalendlela ezingayo namhlanje, uma ngabe ukhulekela ukuthi wena abantu bakuthande, uma ngabe ukhulekela ukuqonywa, uma ngabe ukhulekela ukushelwa, uma ngabe ukhulekela umshado nje like in general nje, siyakhuleka sizokusiza ukuthi ukwazi nawe ukuthi uphile, nawe ukuthi nomkhuleko wakho wena ongakwazi ukuthi ufike lapho then uzokwazi ukuthi ufike. Namhlanje sikhuleka nje generally wonke umuntu odinga umkhuleko, then sizohamba sikhuleka nje lapha nalapha, sikhulekisa nje
ubusuku obumnyama ukuthi umuntu makabuthole ubuthongo. Ngelinye ilanga sizoba live, okwamanje sisengakabanga live, sizoba live ngelinye ilanga, sokwazi sikhulekisane nawe, sikhuleke sonke, sizokwazi ukuthi ngelinye ilanga nathi sikwazi ukuthi sikuhlolele, sikutshele inkinga yakho ukuthi inkinga yakho ikuphi, kumele uthathe 1 2 3 ukuze usizakale. So siyabonga kakhulu lelo thuba osipha lona. Siyakhuleka manje, sizokhuleka ukuthi uNkulunkulu asisize kuyo yonke imikhuleko esiyikhulekayo. Baba, egameni lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha, siyakhuleka moya oyingcwele Jehova. Baba, kunabantu namhlanje Mesiya oyingcwele Jehova abahluphekileyo emoyeni. Kunabantu Mesiya oyingcwele Jehova abadinga igama lakho Mesiya oyingcwele Jehova bangalitholi. Kunabantu Mesiya oyingcwele Jehova abadinga ukufinyelela kuwena Mesiya oyingcwele Jehova, kepha Mesiya olungileyo Jehova kakhoni abakwazi ngenxa yey'nkinga ababhekene nazo. Kunabanye abantu abawonile emhlabeni Nkosi namandla Mesiya oyingcwele Jehova abadingayo ukuthi ngathi bangakuthola, kepha Mesiya oyingcwele uma bacala abantu baconnecta nawe Nkosi namandla Jehova, kufika Jehova baba lolu sizi Mesiya oyingcwele Jehova lokona kwabo Mesiya oyingcwele Jehova, kufika Jehova baba i-guilt Mesiya oyingcwele phakathi kwabo Nkosi namandla Jehova, bese babone kahle ukuthi wena ngeke ubezwe. uNkulunkulu wena Mesiya oyingcwele Jehova uphethe bonke abonkulunkulu, uyinkosi yamakhosi Mesiya oyingcwele Jehova baba. Wena Jehova kukho Jehova baba okuhlula wena Mesiya oyingcwele, kukho okungaphezu kwamandla wakho. Uyabazi bonke Mesiya oyingcwele Jehova abadinga wena Nkosi namandla Mesiya oyingcwele Jehova. Sicela bonke Mesiya olungileyo abakubizayo ngegama lakho Mesiya oyingcwele Jehova, igama lamfelenqa, igama laNkulunkulu, igama la Jehova, abakudingayo abakubizayo Mesiya oyingcwele Jehova, abakubizela ebuhleni, abakubizela ekukhanyeni Mesiya oyingcwele Jehova, ngathi ungabezwa Mesiya olungileyo Jehova. Bakhona abantu abadinga imishado namhlanje, bakhona abantu Mesiya oyingcwele Jehova abadinga ukuphuma emaqaleni, bakhona abantu abasemajele abakudingayo namhlanje Nkosi namandla Mesiya oyingcwele Jehova, abaye baseyibhedlela Nkosi elungileyo Jehova. Siyabakhulekisa, sibakhulekele Mesiya oyingcwele Jehova, futhi ngathi Mesiya oyingcwele bavala amehlo noma bakhuleka nawe Mesiya oyingcwele Jehova, bakhonektha nabo bawavulile lawo mehlo wabo Mesiya oyingcwele Jehova, ngathi ungabezwa Nkosi namandla, ngoba wena Mesiya oyingcwele Jehova uwe wedwa umahluleli okhona Jehova baba emhlabeni Mesiya oyingcwele Jehova. Siyazi ukuthi Mesiya olungileyo Jehova sikubone, sikepha Jehova sikubona ngezenzo Mesiya oyingcwele Jehova, sikubona Jehova sikuzwe nasemoyeni Mesiya oyingcwele Jehova, singeke sikubone ngelihlo lenyama. Yingakho Mesiya oyingcwele Jehova sizokhonektha nawe ngomkhuleko wabona amandla Mesiya oyingcwele. Sikhulekele Jehova bonke Mesiya oyingcwele Jehova abadinga ukuhlambulula izithunywa zabo, bonke Mesiya oyingcwele Jehova abahambile bayothwasa bangawaboni Mesiya oyingcwele Jehova umehluko empilweni zabo. Sikhulekisa bonke Mesiya oyingcwele Jehova namhlanje Mesiya oyingcwele abadinga Jehova imisebenzi Mesiya oyingcwele Jehova, abadinga ukuhlala nasemisebenzini yabo, ababhekene nemishado enzima Mesiya oyingcwele Jehova nema-relationship anzima. Siyabakhulekisa namhlanje Mesiya oyingcwele Jehova, siyabakhulekisa kuwena Nkosi namandla ukuthi ngathi ungabazwela Mesiya oyingcwele Jehova nezithunywa zabo ney'ngelosi zabo Mesiya oyingcwele. Kithi namhlanje Mesiya oyingcwele sizophendula amanzi amnyama Jehova, siwenza bemhlophe Mesiya oyingcwele Jehova, akhanye kuhle Mesiya oyingcwele Jehova, okwesibhakabhaka kuhle Mesiya oyingcwele Jehova, ukuthi mase kuphuma ilanga Jehova liphuma empumalanga Mesiya olungileyo Jehova, makube wena Mesiya oyingcwele Jehova ubakhiphela Jehova kuhle kodwa ubabekela kona etafuleni Mesiya oyingcwele Jehova. Siyakhuleka namhlanje Nkosi namandla, siyakhuleka kuwena Mesiya oyingcwele Jehova, ukuthi bonke Mesiya olungileyo abakubizayo ngegama lakho Mesiya oyingcwele Jehova, abakwaziyo nabangakwazi Mesiya olungileyo Jehova, abacala ukukubiza namhlanje, siyabacelela kuwena Mesiya oyingcwele Jehova ukuthi ngathi ungahlala ungabajaji Mesiya oyingcwele, ngoba wena Jehova wena wedwa Mesiya oyingcwele Jehova ijaji elikhulu Nkosi namandla Jehova, wena wedwa umahluleli. Siyazi ukuthi namhlanje Mesiya oyingcwele Jehova impilo zabantu ziyoshintsha. Lona lo Mesiya oyingcwele Jehova obukela le video ngathi angaphila, lona lo Mesiya oyingcwele Jehova ozwa Jehova leli gama lakho Mesiya oyingcwele Jehova namhlanje ngathi angaphila kuze kube phakade namanje. Siyakhuleka Mesiya oyingcwele, amen. Kunjalo bogogo nabomkhulu, kunjalo Nkosi namandla, kunjalo abathi namandla. Siyakhuleka wena ukuthi njalo uma obiza uNkulunkulu bese uyakuzwa. Imikhuleko esizoyenza njalo njalo, ngathi ungaphila, ngathi ungaba muhle ebantwini ongekho muhle kubona, ngathi ungathandeka kilaba abangakuthandi, ngathi ungaba muhle kakhulu nasemsebenzini nasemshadweni wakho, ngathi ungathandeka konke lapho uhamba khona, kizo zonke izifiso onazo ngempilo yakho, ngathi konke kungaphumelela ngegama likaJehova, ngegama likaNkulunkulu umfelenqangi, amen.